Ongithi wozani abafana bami ngithi wozani nje sesithi wozani ongithi wozani abafana bami ngithi wozani nje sesithi wozani wozani abafana bami ngithi wozani nje sesithi wozani ongithi wozani abafana bami ngithi wozani nje sesithi wozani. Sanibonani bakwethu. Unuba lo enimazi kakhulu ngokucula kahle. Igama lakhe elisha ngizogcotshwa namhlanje njengomprofethi. Prophet ubani uyazibuza umuntu lapha ekhaya. Nkosi. Umprofethi uKhilikithi. Igama lami ngumprofethi uKhilikithi. Umprofethi owenza izimanga ezweni. Umprofethi owenza izimanga ezweni. Sasezweni Nkosi. Amen kulo ndawo. Ngizogcotshwa namhlanje ngizoyigcoba mina njengomholi webandla. King Nuba biliboco umprofethi uKhilikithi. Amen bazalwane. Uyakhuluma umoya. Mawukhuluma umoya umuntu kamoya ke mina njengoba ubona la ngiphethe amanzi ayingcwele isikhali sami lesi sasesontweni njengopastor Khilikithi. Khilikithi Khilikithi maKhilikithana uthai my tie you tray your tie just Khilikithi qhamqhuqhu iqhushumbisi ishuqumbisi madoda upastor Khilikithi ke owa khona la emzimkhulu uzogcotshwa namhlanje. Yimi umphathi wohlelo upastor Khilikithi. Yimi ozozigcoba futhi upastor Khilikithi. Pastor Khilikithi futhi afinde abe guest speaker. Madoda. Upastor Khilikithi aphinde abe umfundisi, abe umgcobi kaPastor Khilikithi. Yimi futhi ngizoyigcoba. Amen bazalwane. Njoba sengishilo ke ukuthi njoba ngizoyigcoba namhlanje ngopastor Khilikithi owenza izimanga zasezweni. Amen bazalwane. Anginizwa. Bakwethu angizukwanda kakhulu njengoba ngizogcoba. Amen. Nkosi nangu uPastor Khilikithi la ngicela umgcobe abe wasezweni aphilisa abantu enze konke okuhle ezweni. Amen. Segcotshiwe uPastor Khilikithi namhlanje enkonzweni yethu iKing Nuba biliboco sizolontsha isonto elikhulu elizodla amasonto elizodla izizwe. Amen bazalwane. Pastor Khilikithi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ngafika ku11 1 2 1 2 3 4 5 6 7 yakhuluma uPastor Khilikithi. Nkosi wakhuluma umoya. Pastor Khilikithi umprofethi omkhulu kunabo bonke ezweni. Nkosi abaprofethi umoya yakhuluma. Wakhuluma umoya. Uthini umoya? Uthi khona umuntu obuke le video njengamanje. Uthi umuntu ubuke ngamadatha akugcina kukhuluma umoya manje ishoni mangaba ngiqamba amanga. Akikho lapho. Ngizo introduce nesiwasho esisha la. Isiwasho sezimanga. Isiwasho sokwenza okuhle. Isiwasho sento ezikhala kahle. Isiwasho sasezweni. Isiwasho angazi ukuthi ngizothini kodwa isiwasho sasezweni. Mangazi bazalwane ukuthi ngithini kodwa nasi isiwasho esisha engizosintroduce asikaze sabakhona isiwasho sama hit song la uvele uye studio ungazi noma uyoculani awazi noma uyocula ngani kodwa nje uyaya khona e-studio uyocula. Uvele ufike nje khona e-studio utshele uproducer ukuthi hey faka ubeat lapho, faka ubeat lapho. Mawufaka ubeat uzokuzwa bomnandi basezweni. Kuvele kuziqhamukela i-hit song. Hit song yasezweni ethini njengoba nazi ke nani ngopastor ngoprofethi uKhilikithi ukuthi ngisho ama hit song. Hit song yasezweni niyayazi nayo ukuthi igile imali ngizokwahlukanisa unyaka ithini wathi nawe ke mawufuna ukushaya hit song ukhona uPastor Khilikithi uzozitholela sakhe isiwasho sama hit song. Uvele nje uthi qhabuka yi1 konke kuzozehlela uthi qhabuka yi1 ulale uyaqhuma ngaso uyachatha ngaso uyaphalaza ngaso konke kuzophuma ukubhimba kwasezweni esifubeni sakho. uPastor Khilikithi uzokwenza izimanga ezweni.
Iswasho lesi ke saPastor Khilikithi sibiza u3.4 unikeza u3.4 before uye studio before uyo recorda u3.4 ube sosesandleni sami ngoPastor Khilikithi kwenzeleni uzoshaya ama hit song wodwa. Amen bazalwane. Nami ke ngomuntu wama hit song ezweni. Na ngizokuthi cha la 3.4 nje kuphela. Lapho uyoshaya ama hit waya. Nami ngizokwehlukanisa unyango ngoPastor Khilikithi ngoba nasi isiwasho. Ngithi hoyi wembo sengibhalele ezulwini sengibhalele ezulwini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ha time I test Pastor Khilikithi but uProfet Khilikithi 1 2 3 waqhumisa nge31 ha wakhuluma umoya uthi khona ozokhomenta kule video angazi noma ngiqamba amanga asho uthi ngiqamba amanga. Yakhuluma umoya uthi le video uzoyibuka na ungazi ukuthi uyiqede kanjani kodwa uzoyiqeda. Amen bazalwane. Sesiyothintana ke enkundleni zokuxhumana usubscribe ku YouTube channel King Media no subscribe khona ama hit song azozizela. Pastor Khilikithi ezweni ngiyabonga. Ithi sengibhalele ezulwini sengibhalele ezulwini. Ngoba semhlabeni ovuthayo semhlabeni ovuthayo. Njalo ngesonto Pastor Khilikithi uzobe khona ezweni. Cela nimlandele njalo siyakhonza khona la online ezweni. Wembo Pastor Khilikithi ezweni.